Today, Martha Beck steals my heart, and I open quotes. Creating ways to be happy is your life's work, a challenge that won't end till you die. I close quotes. This quotation consists of many keywords, but the one that caught my eye is the concept of challenge. When you say something is a challenge, you are saying it is not easy. However, there are ways to remain afloat, such as if you chase two rabbits at the same time, both of them will disappear. If you do not read, you definitely cannot lead. If you do not plan, you are asking to fail. The fifth one is a quotation. You do not have to be great to get started, but you have to get started to be great, by Les Brown. And I know that even though I did not say I'm opening and closing quotes, but you know that that is a modus operandi. The last one, which is the fifth, and I'm laughing at myself because I've already said fifth before. Everything starts from the bottom. It is only the grave that starts from above. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siqhubeka nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Inzima lendlela. Ubhalwe nguNjabulo P Madlala. Senza inkundla yokuqala isigcawu sesibili. Ngaphambi kokuthi siqalise, namhlanje sizokhuluma ngani? Namhlanje sizokhuluma ngezinto ezimbili. Sizokhuluma ngomoya nethoni. Sizophinde sikhulume ngokuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano nesenzeko. Mlingani wami nawe mfundi, lokhu akuchazi ukuthi asisekho isakhiwo. Phela la besingathola ingxenye yesakhiwo ebizwa ngokuthiwa ukubhebhetheka kodweshu kanye nesixakaxaka. Akuchazi futhi la ukuthi imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isiphelile ayisekho. Akuchazi ukuthi isivinini asisekho. Zonke lezi zinto esikhulume ngazo phambilini zisekhona namanje. Ake ngifundeke, sivule abakaki, kusendlini yakwaGasa elokishini. Ilanga seliyozilahla kunina. Izulu selivele lashintsha esikhaleni, layithela imvula. Abaningi sebehambile. Umqapheli uhleli nomkakhe ekamelweni lokulala bayanqumuza. Sivale abakaki. Umqapheli, uyazi kumnandi ukuba ingane. Ake ubheke nje okungu-Ayanda sekuvele kwahamba kwayozishutheka ezingutsheni. Ngikufice sekushisa obudala ubuthongo, ngacisha ugesi. Shame indodana yami. Ukhosi, uyazi njalo kuyaye kuthiwe ungayikhombisi kakhulu ingane ukuthi uyayithanda. Umqapheli, as if wena kawumkhombisi ukuthi uyamthanda. Ukhosi, suka ngcono mina kunawe. Umqapheli, phela u-Ayanda munye kuphela, akekho munye, yingakho nje simthanda. Ukhosi, ngiyabonga ke ngoba usuyazivumela. Umqapheli, uyazi njalo wekhosi, u-Ayanda uthe kufanele simtholele udadewabo. Ukhosi, awumtshelanga ngani ukuthi
Kusekude ukwenzeka lokho. Umqapheli ngizamile ukumtshela ukuthi sisenezinkinga kodwa uvele wangitshela ukuthi uyazi ukuthi isisu sakho sona kasinankinga. Ukhozi, cha niyaziphoshoza bo izindaba ninale ndodana yakho. Muphi ulindelwa namuhla? Umqapheli, sivule abakaki, ehleka, sivale abakaki. Mngami sewugugile impela. Engani nguwena omtshela ukuthi athathe i-ofu ngoba usebenze kakhulu izolo. Ukhozi, sengiyakhumbula ngokuthi nje izinto kazifani uma engekho lapha ekhaya. Usebenza kahle uthembekile. Umqapheli, kunjalo nkosikazi. Saba nenhlanhla engandile ukuthola yena. Sivule abakaki. Esho ekhipha ijakhethi yemvula kuwodilophu. Sivale abakaki. Ukhozi, sengiyathuka-ke manje uma sewukhuluma eyokuhamba. Bengicabanga ukuthi awuzukuya ndawo namuhla njengoba kuwusuku lomngcwabo. Umqapheli, nginamabhizinisi okumele ngiwabheke ukuthi asebenza kahle yini. Ukhozi, seluqhamukaphi-ke manje lolu gqozi? Umqapheli, sengicabange kahle nkosikazi. Ubaba ungisebenzele, nami kufanele ngiyisebenzele indodana yami. Noma ngabe yini engiyenzayo, ngizobe ngiyenzela indodana yami. Ukhozi, ngawathanda-ke lawo mazwi. Uyazi usuvele waba ilo mqapheli engimaziyo-ke manje. Ake usondele ndoda yami ngiqabule. Sivule abakaki. Bangane, sivale abakaki. Umqapheli, ngiyakuthanda mngami. Ukhozi, nami ngiyakuthanda myeni wami. Manje uyaphike baba? Umqapheli, ngisathi shelele ngiyolungisa okuthile mayelana namabhizinisi. Ukhozi, bengicabanga ukuthi avalwe wonke amabhizinisi namhlanje. Umqapheli, kunjalo kukhona izinto uxolo nkosi yami. Kukhona nje izinto engisafuna ukuzinakekela ebusha futhi ngeke ngithathe isikhathi eside. Ukhozi, ubethini uMaqhubu? Ngimbone eyisimbelambela nje kuwe emngcwabeni. Angimthandisisi lo waya baba. Abantu bahlale bekhuluma kabi ngaye. Umqapheli, ubengumngane kababa Khosi. Ukhozi, ubaba ube strong. Mhlawumbe wena ngeke ube njengobaba. Uzovela kuluthe nje athi mdayisele amanye amabhizinisi kababa. Kuke kwaduma nokuthi nguye umnikazi wale moto ebhalwe ukuthi valelisa enquma izingane. Umqapheli, awukwazi ukukhuluma kabi kangaka ngomngani kababa. Okokuqala nje kawunabo nobufakazi balezi zinto ozishoyo. Abantu baleyo moto babanjwa baboshwa. Kangazi ukhuluma ngani. Nobaba lapho ekhona ngeke athande ukukuzwa ukhuluma kabi kangaka ngoshomi wakhe. Ukhozi, wena myeni wami unguginqigonqo. Umqapheli, ukusho ngani-ke lokho? Ukhozi, zolo lokhu ubuphikisana nokuthi abantu abafileyo kabakwazi ukusibona esikwenzayo thina esiphilayo. Waze wangicaphunela ngisho imibhalo yokusekela lokho. Namuhla ngoba sekuhambe ubaba, nguwe osuveza umbono wokuthi uyaphila futhi uyakwazi ukubona izinto esizenzayo. Umqapheli, ake ubeke iBhayibheli eceleni Khosi. Ngubaba
Lo esikhuluma ngaye lapha ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ngeke nje amthathe okwangempela kimina, uzohlala khona ukunginika izibusiso zakhe. Ukhozi, hhayi impela baqinisile abathi indoda ilala iphenduka. Engani izolo lokhu wena ubungibelesele ngokuthi uNkulunkulu akabulali muntu. Nguwe owangitshela ukuthi nguSathane obulala abantu. Umqapheli, awukahle Khosi. Ingabe uqinisile ukuthi ukhozi sivule abakaki, ehleka sivale abakaki? Ngakubamba kanti ukuthi uyigwala kangaka, ngimane ngiyazidlalela nje mina, ngifuna ukuhlola isibindi sakho. Umqapheli, sivule abakaki, abambe uvalo, sivale abakaki. Cha, bese ungethuse ngempela mngami, kodwa-ke ngicabangile ukuthi uyadlala. uMaqhubu yindoda eqotho. Ukhozi, kodwa sengingakhuluma kabi kangaka ngomuntu oyisihlobo sami? Phela mina ngisihlobo nakwaKhoza. Angithi uyazi, uMaqhubu nje ufana nobaba kimi. Kodwa-ke ngiyambona nje ukuthi ungumuntu ongazazisi izihlobo. Manje ake ungitsheleke myeni wami ukuthi benikhulumani. Umqapheli, hhayi wena Khosi, besidingida ezamadoda nje. Ukhozi, zisuka nje, sekukhona izinto engifihlelwa zona mqapheli. Umqapheli, akunjalo mngami, ngokuthi nje uthi uMkhathini kunento eyashiywa ngubaba laphaya kuye. Ukhozi, yini leyo? Umqapheli, yibhokisi. Ukhozi, ibhokisi. Umqapheli, impela uthi kunebhokisi elashiywa ngubaba laphaya kuye. Ukhozi, elani lelo bhokisi? Umqapheli, angazi nkosikazi, yingakho nje ngifuna ukuya khona. Ukhozi, uyakhona manje? Umqapheli, ngicabanga kanjalo. uMkhathini uthe kufanele ngilivule namuhla ibhokisi. Ukhozi, angiqondi. Manje ubuzongitshela nini lento ukuba kangibuzanga? Umqapheli, bengizokutshela sengibuya khona. Ukhozi, ubaba akakalali nakanye emhlabathini, kodwa usuqalile ukungikhohlisa. Akashongo yini ubaba ukuthi akawuthandi umsindo kulo muzi? Umama waze wafa engazange akhononde ngobaba, baze bafa bebambisene. Kodwa wena sewuyangikhohlisa zisuka nje. Umqapheli, ngiyakuxolisa sithandwa sami, ngicela uxolo. Ukhozi, okay, ngiyakuxolela. Hamba-ke kungaze kube mnyama. Sivule abakaki, bangane bahlukane, sivale abakaki. Mlingani wami nawe mfundi, siyaphela lapha isigcawu sesibili. Ake sicubungule, sihlaziye, sichaze, sidingide. Sitheni? Sizodingida ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano kanye nesenzeko. Siphinde senze umoya nethoni. Ake siboneke. Umoya yisimo sabalingiswa.
okuchaza ukuthi abalingiswa noma abadlali bakulo mdlalo esikhuluma ngawo manje bakusiphi isimo. Kanti ithoni indlela inkulumo ebekeka ngayo. Leyo ndlela esetshenziswa ngumbhali yethula iphinde yedlulise imizwa ethile engaphakathi kwabadlali noma kwabalingiswa. Ekuqaleni kwalesi sigcawu sithola umoya wenjabulo, bese sibheka ukuthi inkulumo ibekeke kanjani ukuze sibone ithoni. Inkulumo ibekeke sakuncokola ngoba abantu ababili abathandanayo banqebelekile. Ngakho-ke sithola ithoni yokuncokola neyokungqebeleka. Umbhali usebenzise amagama afakazela ukuthi umoya wenjabulo yithoni yokungqebeleka neyokuncokola. Sibona igama laphayana ekhasini lama-27 elithi indodana yami. Lawo magama lawo aqukethe umuzwa wothando. Lowo muzwa lowo ufakazele ukuthi umqapheli ujabule futhi uyancokola. Nawa amanye amagama atholakala emakhasini alandelayo. Uyayithanda, uyamthanda, akekho omunye, indodana yakho. Saba nenhlanhla engandile ukuthola yena. Ubaba ungisebenzele, nami kufanele ngiyisebenzele indodana yami. Noma ngabe yini engiyenzayo, ngizobe ngiyenzela indodana yami. Ngawathanda-ke lawo mazwi. Ngiyakuthanda mngami, nami ngiyakuthanda myeni wami. Siphinde sithole umoya wokukhathazeka nethoni yokunengwa. Itholakala ekhasini lama-31. Angiqondi manje ubuzongitshela nini lento ukuba kangibuzanga. Ubaba akakalali nakanye emhlabeni kodwa usuqalile ukungikhohlisa. Akashongo yini ubaba ukuthi akawuthandi umsindo kulo muzi? Umama waze wafa engazange akhononde ngobaba, baze bafa bebambisene. Kodwa wena sewuyangikhohlisa zisuka nje. Sizodlulela kuphawu lokuhlaziya, inkomba noma umbuzo omude wesibili obizwa ngokuthiwa ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano nesenzeko. Sikhuluma ngani uma sikhuluma ngalokho? Sikhuluma ngokuthi kuye kube nenkulumo phakathi kwabalingiswa noma abadlali ababili. Le nkulumo leyo iphetha ngokuthi kube nesenzo thizeni esincike kulokho okukhulunyiwe phambilini. Ngakho-ke mlingani nawe mfundi, ungadideki uma ngizokhuluma ngento ethize noma ngenkulumo mpendulwano ethize esiyenzile esigcawini sokuqala, bese ngithi uyasibona-ke isenzeko lapha kulesi sigcawu sesibili. Uyakhumbula yini esigcawini sokuqala lapho u-Ayanda kanye noyise umqapheli bebekhuluma ngokuthi
Umqapheli kufanele manje alamise u-Ayanda ngoba u-Ayanda usefuna ukulanywa. Lokho bekuyinkulumo mpendulwano. Lapha kulesi sigcawu sesibili siyasibona isenzeko noma isenzo sikamqapheli. Umqapheli usethathe isinqumo sokuthi azise unkosikazi wakhe uKhosi mayelana nalolu daba abaqede ukuludingida yena nendodana yakhe. Njengoba esexoxela uKhosi nje, lokho kuyisenzeko. Okwesibili, umqapheli kanye noMagqubu baxoxisene ukuthi kuyofanele umqapheli ake athi thushu avele azobona leli bhokisana okukhulunywa ngalo. Sesiyambona esigcawini sesibili umqapheli ethathe isinqumo. Umbhalo umveza njengomuntu okhipha ijakhethi kuwodilobu. Ulikhipha nje lelo jakhethi lelo ngoba esenqume ukuthi uyahamba uya kuMagqubu. Sivezelwa uKhosi ethi ekhasini lama-28, sengiyathuka-ke manje uma sewukhuluma eyokuhamba. Bengicabanga ukuthi awuzukuya ndawo namuhla njengoba kuwusuku lomngcwabo. Umqapheli, nginamabhizinisi okumele ngiwabheke ukuthi asebenza kahle yini. Loko kuyacacisa. Le nkulumo mpendulwano leyo iyisenzeko, icacisa ngokusobala ukuthi umqapheli uyafuna nakanjani ukuyolibona lelo bhokisi lelo uze aqambe amanga noma angalikhulumi iqiniso athi uyobheka amabhizinisi. Khona lokho noma kungelona iqiniso kuyisenzeko. Lesi senzeko sixhumene nenkulumo mpendulwano phakathi kwakhe noMagqubu mayelana nalelo bhokisi lelo asethi-ke manje useyolibona. Ake sibone nokunye ebesingashongo ukuthi sizokwenza. Umbhali uveza umqapheli njengomdlali noma umlingiswa ongalikhulumi iqiniso. Singasho ligcwala umlomo ukuthi unamanga. Umbhali futhi uphinde asebenzise umdlali onguKhosi ukuthi asethulele, asivezele umlingiswa ongumqapheli ukuthi kuyasa uthi kuphinde kuse athi. Lokho asesikubone-ke manje kuleli khasi elilandelayo, okuyikhasi lama-30, lapho uKhosi khona ethi, wena myeni wami ungugenqigonqo. Ningakhohlwa-ke, angithi siphinde sibe nombuzo omude othi ukuvezwa kwabalingiswa. Kufanele wazi-ke ukuthi kuyenzeka ukuthi abalingiswa bavezwe ngabanye abalingiswa. Nangu nje uKhosi uyasethulela usivezela umqapheli. Kanti nomfundisi esigcawini sokuqala usivezele ukuthi umqapheli ubengumuntu onjani. Umbhali uphinde asebenzise nezimpawu zokuloba ukwethula okuthile. Lapha usebenzise amachashazi amathathu ngemuva kwenkulumo.
Ake sibone ukuthi kumaphi amakhasi ngizofunda njengoba kunjalo. Ekhasini lama-30 kufundeka ngalolu hlobo. Umqapheli, awukahle Khosi, ingabe uqinisile ukuthi? Ekhasini lama-30 futhi. Umqapheli, akunjalo mngami, ngukuthi nje uthi uMkhathini kunento eyashiywa ngubaba laphaya kuye. Lawo machashazi amathathu achaza ukuthi umqapheli ungingiza nje ngoba enovalo. Lawo machashazi kuleli khasi amele ukwesaba novalo. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela laphayana lapho kuqalisa khona lesi sigcawu. Sithola ukuthi yethula isizinda, indawo kuselokishini, indawo kunesakhiwo esingumuzi wakwaGasa. Okwesibili, isikhathi esanamuhla sekunezindlu kuyakhiwa. Isimo senhlalo sihle. Umqapheli nomkakhe bayanqumuza. Okuchaza ukuthi bakhuluma ngasese, bayaxoxa, balumana indlebe. Siphinde sithole nesu elisetshenziswe ngumbhali. Leli lisu libizwa ngokuthiwa ukubikezela. Lamagama athi izulu selivele lashintsha esikhaleni layithela imvula ayabikezela. Ingabe kuchaza ukuthini ukubikezela? Kuchaza ukuthi kunesigameko esendlalela isigameko esizayo. Njengoba umbhali ethi, liyasuka nje izulu esikhaleni. Amafu bengakhombisi phambilini ukuthi aqoqa imvula. Lisuka nje esikhaleni seliyana. Lokho kubikezela okuthile okumayelana nalesi sisusa sodweshu esiyibhokisi. Kusho ukuthi umqapheli kukhulu ukusina kumjeqeza. Balingani bam nani bafundi niyathandwa. Ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala isiZulu The Curriculum Breakdown. Eyesibili isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu isiZulu FAL The Chat Room. Nisale kahle.